Umculo kaMaskandi uDisaster ubhale i-post ebuhlungu kakhulu lapha ku-Facebook esazisa nje ngesimo esingamphethe kahle empilweni yakhe. Ngiphinde ngilibingelele ngenkulu inhlonipho ngani zakwethu ngithi angibuye ngichaze njengoba ngithembisile bafethu. Okay, lapha ngane zakwethu ngalimala mhla ka-22 February eWestville eGrounded lapho esijwayele ukuhlanganela khona sizivocavoca ngebhola. Abaningi bake babone masipostile kwiMaskandi FC. Mangilimala kwaqhuma edolweni, lazama ukungelula ibandla ngezwa nje ukuthi hayi umonakalo mkhulu. Yaphela-ke igame. Omunye wozakwethu wangiphuthumisa esibhedlela engingeke ngisisho-ke igama laso. Mangifika khona bangisa kwi-X-ray njengejwayele. Yabuya i-X-ray yathi nginyelile, ngafakwa ibhandishi, ngahamba ngaya endlini. Ngihamba nje kunzima, akwenzeki lutho, idolo livuvukele. Mangihleli endlini izinsuku ziyaqhubeka, ngiyabona ukuthi awukho umehluko kunalokho, kuba nzima kakhulu. Kudokotela nakhona kudokotela ngathi hhayi angiphukile, nginyelile. Udokotela wangijova, wanginika amaphilisi, wafuna imali yakhe finish. Ngihlale ngahlala-ke umlenze wakhomba ukuthi uyamosheka, usume negazi. Ngazama ukuya kwesinye sesibhedlela, safike sathula-ke ukuthi kubi kakhulu edolweni, kepha usizo ngigcine-ke ngingalitholanga kusona. Ngaphinde ngabuyela kudokotela, wangenzela incwadi ukuthi ngithole usizo oluphuthumayo. Nebala-ke ngaya kwesinye sesibhedlela, ngaluthola usizo. Idolo-ke lihliziwe ngoba belimoshakele nje kakhulu. Ngizama ukuthi ngumuntu nje olokhu aphila ngezinhlungu kusuka ngoFebruwari. Inkinga ila ukuthi impilo imile, ayikho indlela yokuhweba yokwenza imali njengezinye izingane. Njengoba umuntu ephanda kuzo iyiginqi umsebenzi estudio, ngase ngikuqalile kugcine kuphoqa ukuthi nawo awume. Imisebenzi yebo iyangena, kepha angikwazi ukuyithatha ngezizathu zokuthi akwenzeki lutho. Ngiyinto ehlale ilele nje engakhoni kwenza lutho, ngiphila ngobuhlungu. Bekuyilokho-ke bafowethu okwenza nibone ngithe ngisho ezinkundleni konke kuyasebenza. Ngisho ezinkundleni konke kuyasebenza emzimbeni, kodwa ubuhlungu benza ngigcine ngingakhoni kwakuphosta. Kodwa sethembe ngizolulama bafowethu, nami ngiphante njengezinye iy'ngane. Kusho kanjalo-ke lapha uDisaster umculo kaMaskandi. Uye-ke la esesibhedlela eyofuna usizo. Uyabika ukuthi kwalimaleka isikhathi beyozivocavoca kulezi zinto zoMaskandi FC le eWestville. So lezi ndaba ey'khulumayo-ke azikho-ke mnandi-ke, zibuhlungu kakhulu. Ave ubuhlungu ukumelwa impilo because udinga umzimba wakho ukuthi ukusebenzele ukwazi ukuthi wena-ke uphile. Uma kusenzeki lokho sekuyinkinga enkulu-ke. Mina izimo ey'nje ngiye ngiyibuke nje njengezinto okuyizinto zabantu. Ngiyazi khona izimo ziyavela empilweni yomuntu, kodwa ngiye ngibone engathi kuye kube nesibhedlela sesithathu la ukuthi uma usathi wenza izinto uyaphumelela, uyazama. Kunabantu abangajabuli ngokuthi wena uyanyakaza empilweni, abay'buzayo ukuthi u-1 no-2 no-3 uwenza kanjani. Kodwa-ke idolo libuhlungu and uma ungasakwazi ukwenza lutho kuyi-problem kakhulu. And igcine iphela imali le ubuyiseyivile ukuthi uzoyiphilisa ngayo, ngoba awusakwazi ukwenza lutho, awusakwazi ukunyakaza, awukwazi ukuthatha amagigi na-online. Umculo wakhona ungahambi kahle. Akufani indaba ka-online ihlukile, bambalwa abantu abangasetshenzela u-online. So lezi zinto engadashisa ilulame, idolo liphole ngoba ukuhlinza edolweni kusho ukuthi into serious. Nonyaka ngawuhlala the way elibuhlungu ngakhona idolo lithintekile nje kancane. So bekuyilokho sifuna ukwenza-ke njengamanje khona kwiNdlovu Soweto TV. Siyodibana-ke ngokuzayo.